Ngisothandweni oluhle ngendlela eyisimanga nomuntu wami uJohn. Sedlulile leya phase le yokuthi siyajola. Sadlula leya phase yokuthi siyathandana. Sesiwumuntu munye, sihlala ndawonye. Sekushoda nje ukuthi sishade. Uselobolile-ke nokho uJohn. Usuku sekusele nje usuku le date lokuthi sishade. Mina noJohn-ke sabantu abama-medical researchers. Siphethe iprovince yaKwaZulu Natal. Sama-medical researchers nje aKwaZulu Natal, ama-head ase-KZN. So babili sihlezi sifunda nje kumnandi othandweni lethu siyafana siyinto eyodwa nje siyithupha ziya ogwayini. Sho ukuthi ngelinye ilanga umuntu wami athole iposition yokuba i-medical researcher kwi-provincial. Sezobe uyena-ke ophethe nje izinto zakumedicine provincial. Sasijabulile ngalolo langa, ngaze nje ngamdansela umuntu wami, ngamdansela impela, ngamsikaza. Kumnandi endlini sijabulile, engithembisa naye ukuthi uzofika le azama ukuthi angiphendlele isikhundla ngingene angilandi. Umuntu wami mangabe sehambile sixhumana ngocingo. Kumnandi kakhulu ebudlelwaneni bethu. Kumnandi sixhumana ngocingo, uyabuya azongivakashela kube mnandi. Phela othandweni lethu sathembisana ukuthi angeke sichithelane. Wangitshela wathi yena usemtholile umaqondana wakhe ngilento le ayifunayo, akafuna ukubuka emaceleni, ucela ngabe khona umuntu ozochithela omunye umuntu. Manje inhliziyo zethu zilokhe together, asebenzele ukuthi sesizoshada-ke manje. Sho ukuthi bekumele sishade kodwa ngey'ndaba zokuthi usethola umsebenzi omusha and a new challenge. Kwasho ukuthi umshado uzothatha isikhathi nyana ukuthi ube khona. Sho ukuthi mangabe efika laphayana emsebenzini omusha, umuntu wami siyaxhumana ebusuku, kodwa wagcina esonenye intombazane ebenza nayo i-one night stand. Wayichazela le ntombazane ukuthi mina nginomuntu wami, ngiyamthanda umuntu wami. Wena nje you are just a one night stand. Umuntu wami sizoshada ngekudala, siplana umshado manje sisemalungiselweni omshado. Le one night stand ke iloku yenzeka yabo. Umuntu wami nje ekhipha ngayo mase nje I just want to blow out the steam. I just want to blow the steam out. Eloku ethi nje thasi lapha ku one night stand. I-one night stand ke iyimisela bakithi iclean iphekela umuntu wami. Noma uthi umuntu wami uyasho ukuthi hayibo nje sizokhipha lokho okungixakile ngoba umuntu wami vele uyafika azokwenza konke lokho okwenzayo, kodwa nje i-one night stand bikade serious iyimisele. Usiyakhala kumuntu wami, angisho kwakumele sishade kodwa kwadileka because of indaba zokuthi usesebenza emsebenzini omusha. Uyakhala because i-one night stand yakhe lena, phela lo muntu entshoshana naye yabo abasinekana naye. Wakhulelwa amawele, wawazala amawele. Engangitshelanga wathi nje mangabe eqeda ukuzala amawele kanti isisu sizohlala futhi. Ukuyibona lento ukuthi uqeda ukuzala uphinde futhi ukhulelwe nje ngokukhulu ukuphuthuma. Lapho umuntu wami wesekhethile bakwethu kulomuntu wesekhethile, ekhethe eqedile, ekhethe nje ephelile. Kodwa futhi nami usangithanda, wenza isinqumo nami, wenza isivumelwano, you understand? Ngicela ukunitshela ukuthi umuntu wami abuye athathe leave emsebenzini because umshado wawuseduzane. Ushiya lo ukhulelwe ingane, ishuthi ukhulelwe isisu sesibili, ishuthi kuzobe ingane yesithathu because ezokuqala kwaba amawele amabili. Umuntu wami amtshela umuntu wakhe ukuthi ucela ukuthi angamfoneli, angenzi lutho, kobo uyena omfonelayo mhlazane esekwi-right space. Mina ngithola ucingo luvela kubani? KuHleziphi. uHleziphi phela ilo osinekana nendoda yami le eGoli. Ake uHleziphi ungitshela ukuthi sawubona mamkhulu. Hayibo mamkhulu, nga-understand ukuthi ngoba phela mina anginabo mhlawumbe odadewethu abadala abaney'ngane ezingathi mamkhulu kumina. Ngibuza ukuthi mhlawumbe ngikhuluma nobani, athi uHleziphi umamncane lona sishera indoda. Ngicela ungisize-ke mamkhulu, angizile ukuzo-introduce vele sofika isikhathi la ubaba azosi-introduce khona ukuthi sazane njengoba wena umamkhulu nangumamncane. Ngicela wazise ubaba ukuthi ngiyazama ukumfonela angimtholi efonini. Esibhedlela njengoba ngikade ngikhulelwe nje sengivelane kwaba yi-premature ngazala, ngizele nje ingane sekukhona ingane. Ngicela umazise ngodaba onjengalelo. Isigaxa sendaba ngithi mina hayi ngeyami ingane, hayi ngeyami indoda, manga lawo akusilona iqiniso, not eyami indoda.
eyami indoda ayimithisanga muntu, eyami indoda ayijoyile ithembekile. Ngihlezi ngiyifonela indoda njalo ntambama siyashana ngama-video call sisembhedeni siyolala siyafonelana usuku lonke. Asuhlezi phi ngisuke ngikhona wemamkhulu ngilalele ngihleli ngekhona ukuthi ngingavele evidweni. Kodwa nje ngisuke ngikhona mina nobaba siney'ngane ey'ntathu ndawonye. Amawele okuqala nengane le kade siqeda ukuyizala manje. Jesu Maria ma kwathi angihlanye ngizwe iy'ndaba ey'njengalezo ngathi cha unamanga hleziphi unamanga ntombazane ndini. Not ngeyami indoda, eyami indoda ithembekile ungazoqamba amanga. Ngicela ukuntshela kuhleziphi athi uyazi ukuthini ntombazane, sizothi mesivala le call ngikusendela iy'thombe zami nobaba embhedeni siphethe iy'ngane zethu, sigone iy'ngane zethu, siyi-happy family sijabulile. Ngibuze ngithi wehleziphi awungitshele ngoba mina ngihlezi ngivakasha lapho ngiyafika twice a month nobaba uyafika twice a month kumina. Usukukuphi-ke wena ney'ngane zakho nalowo mndeni ofudumele mangabe ngifika mina lapho. Asuhleziphi lalela munu, lalela mama, ubaba wangitholela owami umuzi othi mina uyangirentela ubaba. Kungakudala uzongithengela lowo muzi, uzongithengela umuzi. Ungirentela in the same complex la hlala kuyona. Sinama-room amise okokufana nefurnish iyafana yonke into because le complex i-fully furnished. So wena mangabe ubaba ngelinye ilanga ekufonela usabona enye ifurniture usuke engekho erumini lakho, usuke eserumini lami because mina ngine-room lami ukuthi wena mangabe ufika lapho ungafiki usuyabona ukuthi kuhlala intombazane la, usubona iy'nwele zentombazane, usubona ama-G-string ami, ubona iy'cathulo zami ezinhle ngoba phela anginasitayela, nginesitayela go. Ngathi ngiqeda ukuba nekholi phakathi kwami nohleziphi ngakhala. Ngasidinda isililo, asengenile ama-picture, sengiwabonile ukuthi yes iwona impela bayajola labantu, bayathandana. Inhliziyo yami ibuhlungu-ke manje ngilimele, umoya wami uphukile. Ngiyashada in 2 weeks time, indoda yami sithatha i-leave yokuthi silungiselele umshado. Ngiyashada in 2 weeks time. Into engizoyithini-ke le, ngiphukile, ngilimele, angazi ukuthi into engizoyithini le. Into engiphatha kambi ukuthi mina nobaba kudala sindawonye. Mina anginayo ingane yendoda yami. Kudala ngicela indoda ngihamba ngiyochecka kodokotela, ngichecka ukuthi inzali kahle, ngizama ukuthi ngibe nengane kodwa ingane ngingaminayo. Ngize ngitshela ukuthi mhlawumbe ubaba unenkinga okwamanje or anything. Kudala nje ngizama. How come uNkulunkulu ungenza kanjani uNkulunkulu ukuthi kuqhamuka uhleziphi nje out of the blue avelana akhulelwe ubaba iy'ngane ey'ntathu. Inhliziyo yami ibuhlungu-ke manje ngithi uNkulunkulu ngicela ungisolvele lolu daba within 3 days ngoba if I will solve ngiyabona ukuthi ikhama iyadileya, ngizoyidinga ikhama yenzeke in 3 days kuhleziphi because I am not going to let go of this man. Uyabona le ndoda ngisuka naye ekolishi simningi iminyaka sindawonye. More than 9 years sina le ndoda. Ngibambelele la ngize ngamila idindi. Angeke nje ngiphume kule ndoda. Nkosi ngicela ikhama within 3 days. Uma ngabe Nkosi uhluleka ukuthi uhleziphi umshaye ngekhama. Mina ikhama ngizozenzela yona. Akekho uhleziphi ongangithathela indoda la. Aqhamuke seqhamuka ngenkulu attitude esezoyibiza ngomamncane. Akanamahloni okungitshela ukuthi yena uthwele izingane vele bazoba nomuzi intontoni. Akanamahloni. Lani ngicacele lento ukuthi uhleziphi ubenza ngamasibomu, wenze ngamasibomu ukuthi azongifonela asho ukuthi bezele, sho ukuthi ufuna mina ngingayishadi eyami indoda, ufuna ukusala nendoda yami kube yibona abashadayo. Wenze ngamasibomu, befuna ukusixabanisa ngamasibomu. Uyiplanile yonke lento le, ubekazi ukuthi indoda izothatha i-leave izoshada. Uyiplanile lento le, sho ukuthi ubaba uyangithanda, usangithanda. Ngeke phela shiye umuntu onengane ezu3 afocuse kumina azoshada mina ngqo. Esenengane ezu3 le. Ngicela ukuntshela ukuthi ngalala ngathi it's fine, ngiyayivuma induku namhlanje kodwa kusasa ngizovuka nginamandla okulwa. Ngalala impela, ngalala umoya wami uthi uphukile, uphahlazekile, ubuhlungu. Lapho ngiyapretend ubaba mangabe ngifonela ngiyapretenda ngathi yonke into right, ngathi yonke into nje i-right, ngathi yonke into i-right. Ubaba usasendleleni ezayo eza eKZN. Wathi nje befika ngamtshela ukuthi hayi khona into esiyokwenza, siyokwenza ama-fitting nomndeni kusasa, ngizocela ukuthi ungangiboni because bengafuna ukuthi angibone amehlo edumbile, angibone umoya wami uphukile. Ngicela ungangiboni nje for 2 days, sobonana after 2 days ngiyofitha nani. Hayi kulungile-ke sivumelane.
Mengivuka ekuseni vele ngisemfuthweni wokulwa. Kodwa nginombuzo engqondweni yami ukuthi kwenziwa yini ukuthi mina odokotela bathi sinye sami si-right and everything, because angikaze ngimcela ubaba ukuthi hambe o-check-a, because ngangifile ngathi mhlampe uzophoxeka or uzobona engathi mhlampe ngimbone engathi mhlampe akanayo inzalo, mhlampe akazali. Kwenziwa yini ukuthi uHleziphi akhulelwe ngokukhulu ukushesha kanje in such a very short space of time, kanti mina kade sihlala ndawonye nobaba angikaze ngikhulelwe ngisho noma sengizama iminyaka ngeminyaka? Ngitshela ukuthi ayikhona into eshaya amanzi la, kuzomela ngithole i-DNA test. Ake ngempela ngahlanganisa izinto zahlangana, ngawathola ama-swab amawele lawo. Phela nami nginabantu engibaziyo kunodokotela njengelontunjana, njengomuntu oyi-medical analyst. Kunodokotela engibaziyo, bonke odokotela ba-reporta la, ngiyabazi odokotela izwe lonke, nengangifunda nabo, nengangenza njengoba nje as a medical researcher, bonke odokotela ekugcineni kosuku bafayila la kumina. Ngicela ukunitshela ukuthi ngimthole udokotela ozongitholela amasampula leingane, kwenziwe iplani, ngithola umuntu ozongitholela, ngathumela ubhuti wami qathatha eGoli, ngathi akaye esikoleni le kufunda khona izingane angitholela amaswab eingane. Angempela yenziwe i-DNA test emaweleni, kwatholakala ukuthi amawele akasiwona amawele kababa. Ngimtshela kanjani kubaba ukuthi akusizona izingane zakhe lezi, because uzongibuka ngehlo elinye ukuthi mhlawumbe ngumuntu okanjani you understand, or angangithathi serious. Kwamele ngiqhamuke ne-strategy ke ukuthi ubaba azi ukuthi izingane akusizona ezakhe before umshado, ukuze ashade nami engekho guilty, afocus kumina, aphe yonke i-attention yakhe kumina, angibone njengomuntu wesifazane ongakaze amenzele phansi, njengomuntu wesifazane ongakaze amxhaphaze, ayitshela ukuthi ngiyaphuma ebafazini bokuhamba ngoba bayinkinga. Ngicela ukunitshela ukuthi ngathumela ubhuti wami ke futhi wangijovela ngamawele ngento ezokwenza engathi anenkinga thizeni, athunyelwe esibhedlela. Odokotela bathi kufunakala igazi likababwabo ngoba elama wakhe usanda kuthola umntwana lisawiki. Angempela indoda yami yabuyela eGoli before umshado iphuthuma, sho ukuthi yathola inothisi ukuthi izingane leli esibhedlela kudingala igazi lakho ngokukhulu ukushesha, isifonelo oza kwabo esibhedlela. Umama lo ubhizi uzama ukufihla ukuthi kanjani, kwasho ukuthi nje indoda yami phela i-connected nodokotela le. Yafika indoda mangabe ithi siyadonate, odokotela bamtshela ukuthi cha baba, alimeshi igazi lakho, awusiyi ubaba wakho, ukuba related kunale ingane lezi ku-0%. Ubaba wasale setesta ngisho nale ngane le i-infant, nakhona iswap ye-infant yatshengisa ukuthi i-DNA kababa ne-DNA ye-infant ayifani neze, abazalani labantu abahlobene ngisho nokuhlobana. Wahlukana kanjalo kumphakathi, wahlukana kanjalo kumndeni. Ubaba umoya wakhe ubungevu phansi for insukwana before umshado, kodwa nami ke bengikhona lapho ngimduduza, ngisho ukuthi baba, whatever lodlula kuyona kuzodlula konke, kulungile baba, just accept whatever iphase lodlula kuyona, but konke nje kulungile, konke kuzolunga, sisonke somndeni siyakhathalelana sisonke. Ngamnqoba kanjalo kuHleziphi, wacishe wangihlwithela indoda yami. Ubhizi laphayana uhamba uyoyikhuleliswa, upretend ngathi indoda yami emkhulelisile, kanti yena uyazi ukuthi bakhona bamkhuleliswayo. Kodwa naye waya kwini indoda lo, waya kwini, ubekayapi yena le ndoda le, ithi yoblowa isteam. Ayi madoda bakithi, amadoda ngoba besibonana ka-4, besenza izinto zakhona 4 times in a month, ukuthi besehlulwa yini ukuhlala yedwa during the week, because ngama-weekends besibonana. Ama-weekends awu-2 bekumina engizayo, ama-weekends awu-2 kube uyena oflyayo down to Durban. Ayi madoda nani anike nikwazi ukuyibamba mani, nibe nesimilo, because nihamba nihlohla nje, ni-busy, busy up and down, nihambe nidlala amantombazane, nilanda ukufa, nilandela namabhadi nje, ukudlala ngomunye umuntu, uney'ngane eziwu-3 umithisile ngalana, kodwa uyoshada umile kwi-aisle, ukuyilandela amabhadi nje. Izinto zingabukeka zizinhle, iqhubeka impilo ihamba, kodwa nje azi ukuthi
ukuhlukumeza abanye abantu akusiyinto e-right, akuhambi kahle. Ekugcineni kosuku you will pay the price, and kubuhlungu-ke masubhadala i-price, because kube ngathi uNkulunkulu mhlampe uyakuzonda, noma engathi uNkulunkulu akakuzali, kanti inkinga uwena, akusiyena uNkulunkulu. Unkinga uwena, uyajeza, ujezela izono zakho. Ngizoyibeka lapho-ke family indaba yethu okwanamhlanje. Iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.